Yesu msindisi wami, senzo sendamukugawa okukhulwa kwami, ngibonga wasinikela ekufeni ngokumthanda, wahlawula amadala ami bekufanele ukushaywa ngenxa yawo. Ngosizo lwakho olukhulu kangaka Jesu wehlelwa yini ngenxa yami, ngiyakuncelisisa, ngiphile uhlwizo lokuphenduka ngeqiniso, ngihlukane nokubona ngisisole, ngiphindele kuwe Jesu msindisi wami. Amen. Basebe memeza bethi mnqamleze, kepha wathi uPilato kubo, ngoba enzeni embi na? Nokho babelokhu bememeza kakhulu bethi mnqamleze. Njengoba wayethanda ukwenelisa abantu uPilato, wayesebakhululela uBarabhasi. Kepha uJesu eseshayiwe, wamnikela ukuba anqamulezwe. Kepha mina nganginjengemvu iyohlatshwa, ngangingazi ukuthi bangenzela amacebo, bathi masiwubulale umuthi nezithelo zawo, simnqume ezweni labaphilayo, igama lakhe lingaphinde likhunjulwe. Jesu msindisi wawo wonke umuntu osemhlabeni, wathi ngokuthanda izidalwa ezingabantu nokuzofeza intando kaBaba wethu sonke, wavuma ukulapha ngokunqamlezwa okungenacala, sisize thina esikulo mhlaba ukuzondana, ukuhlebana, ukuthukana nokubukelana phansi, sihaqwe yinkinga zosizi, zokuhlupheka nezokulingwa, siphe sime isibindi, sishawe nembeza walelo fa wasishiyela lona, sithethelelane njengoba wasifundisa ngokuthi Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Jesu onqamleziweyo, Sikamukele. Jesu thweswa unqamlezo, siyakhuleka kuwe Kristu, siyakubonga. Wathi ukuba athwese unqamlezo, waphuma waya endaweni ethiwa iKalvari, ngesiHebheru Golgotha. Bheka isikhonzi sami esihlupheka kuthuli, singanakwa muntu. Singumuntu obuhlungu, olwaziyo usizi, kepha wazithwala izifo zethu, wabetshatha ubuhlungu bethu, phezu kwabo ulele isigwebo esilethela thina uxolo. Wena sikhoze sathwala usizi buthule, waletha uxolo nentokozo ngokuthukana ngokushaywa, thambisa iy'nkinga ney'nhlupheko ezisicindezelayo, sizithwale ngokujabula sinqobe ngazo, zibe umvuzo wokusijabulisa ekupheleni kwale mpilo. Amen. Siyahamba silokhu sithwele ukufa kukaJesu emizimbeni yethu, khona kovezwa futhi ukuphila kukaJesu emizimbeni yethu. Jesu onqamleziweyo, Siyabonga Jesu.
uJesu yawala wokuqala, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. Ngibuthakathaka, ngitubekile kabi, ngiyakhala ngenxa yobuthakathaka benhliziyo yami. Oyisikhonzi wacindezelwa, kepha noma athotshiswa, akawuvulanga umlomo njengemvu iyohlatshwa, kumbe imi phambi kwabagundi bayo, akawuvulanga umlomo. Mkhululi wethu usuluthathile unqamlezo lwakusinda endleleni yokuhlupheka, waze wawakabuhlungu usobhe ukukhulula thina ebugqilini besono. Thina siwakalula kangakanani ngento encane kulo mhlaba. Siphe amandla okuvuka, silahle ububi nobuthakathaka, sisebenzele okuhle nokuphilisayo esikunekezwa nguwe oyindlela neqiniso nokuphila. Izinhlupheko zalesi sikhathi azinakulinganiswa ngobukhosi bezizwe kaBaba. Jesu nqayindeziweyo, uJesu uhlangana nonina endleleni, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. Ngiyakhala ngalokhu, amehlo agcwele izinyembezi, ngoba umduduzi wami abezongiqinisa ukude. Akulutho kini nonke enidlula ngendlela na. Bekani, libona ukuthi kukhona yini ubuhlungu njengobuhlungu engehlelwa yibo. Maria, wena wezwa usizo olumangalisayo, ngenkathi uhlangana nomntana wakho etshetshwa unqamlezo, owawungenakumsiza ekuthwaleni, naye uJesu wakhathazeka lapho ekubona udabukile. Vuthisa uthando lwabazali nabantababo, baduduzane babambisane endleleni yabo yonqamlezo, ukuze baqine ekuthandeni uNkulunkulu nomakhelwane. Jesu nqayindeziweyo, uSimoni waseKhirene uyamphumuza uJesu, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. Bathi sebemuke naye, babamba umuntu othile, uSimoni waseKhirene, evela ensimini. Babeka unqamlezo phezu kwakhe ukuba aluthwale alandele uJesu. Ngabheka, kepha kwakungekho osizayo. Ngamangala, kepha kwakungekho osekelayo. Yayisingisindisa ingalo yami. Siyakuncenga Jesu wethu, njengoba uSimoni athweswa unqamlezo lwakho olunzima, walithwala ikuphumuza, senze nathi ukuba sithi uma sithweswa iphambano ney'nhlupheko zabanye, singakhali ngoba lokho kusisa embusweni wakho. Ngakho-ke masijabule uma kwanda imizamo yokuthwala usizi lwabanye abantu, ikakhulu labo esingabazi, ukuze sibe abakufanele nabakwazi ukusihlanganisa nonqamlezo lwakho oluyingcwele. Yikho phela esazi
siyakubonga. Yayingenasimo nakuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune, yayideleliwe yashiywa ngabantu, umuntu wobuhlungu owazi ukugula, asishiyanga nto yalutho. Bheka, isikhonzi sakhe siyakuphumelela kahle, siyakukhuliswa, siphakanyiswe, siphakame kakhulu. Phela abaningi bamangala ngaso. Ubuso baso babonakele kunababantu, nesimo saso kunesamadodana abantu. Qhawe lalahlekelwa ubuhle nesimo sobuntu, wazi basulwa ubuso nguVeronica, kade bekukhwihla ngesikhwehlela, bekushaya, bekuhleka, hlanga isizwe sikaNkulunkulu namuhla, ukuba singanaye kakhulu ukuhlekwa, ukudunyazwa nokubukelwa phansi, kanti sinake ubumsulwa, ukuthembeka nobuqotho, esifanele ukugcina njengesizwe esikhethiweyo nesisindisiweyo. Enisukeni kwenzela omunye wabacinyane, nikwenzela mina. Jesu onqayileziweyo, Sihawukele Jesu. uJesu yawa ngokwesibili, siyakhuleka kuwe Kristu, siyakubonga. Inkosi yathokoza ngokuhlupheka kwakhe. Uma enikela impilo yakhe ukuze ahlawulwe, uyohlala isikhathi eside aze abone izizukulwane ngezizukulwane. Intando kaNkulunkulu iyofezeka ngaye. Uyothi ngokundlula kokuhlupheka kwakhe abone ukukhanya. Ngalokho kuhlupheka kwakhe abaningi bayolungiswa ngoba ethwale onke amacala abo. Nkulunkulu wami, baba bethu abebethemba, wena wabakhulula. Bakhala kuwe, bakhululwa. Babethemba kuwe, abaze bajaba. Kepha mina ngiwumpethu, angisiye umuntu, ngethukwa abantu. Jesu wahawukela abampofu, nakuba uwakaningi endleleni yonqamlezo, awulahlanga themba lokufeza injongo kaBaba wethu nenhloso yosindiso lwethu. Uthanda uba nathi ukuthi ekuweni nasekulingweni nasekuhluphekeni singabhadala lokho kuphela, kodwa sisukume siphekelele phambili ekukhanyeni kosindiso lwakho. Amen. Jesu kumele othobile ngenhliziyo, yenza izinhliziyo zethu zibuze eyakho. Jesu onqayileziweyo, Sihawukele Jesu Kristu. abesifazane baseJerusalema bamkhalela uJesu, siyakhuleka kuwe Kristu, siyakubonga. Wathi ukuba aphendukele kubo uJesu wathi, madodakazi aseJerusalema, musani ukungikhalela, zikhaleleni nina nabantabenu.
Bhekani ziyeza izinsuku abayokusho ngazo bathi, banenhlanhla abangenanzalo lezisu ezingazalanga namabele angagcinisanga. Ngiyakuthululela phezu kwendlu kaDavida naphezu kwabakhileyo eJerusalema. Umoya womusa nowobumusa babheke abamgwazileyo, bamlilele njengolilela ozelwe yedwa, babe nomunyu ngezibulo lakhe. Ndodana kaMariya, uma sibona sizwa ukubonakala kwesizukulwane sethu namuhla, siye sithi bayajabula abangazalanga. Kuthi uma sibona sizwa ubuhle besizukulwane, sibonge imbusiso neyinhlanhla isolwa abazali. Ake uphendule inhliziyo zethu, zibheke isiqaphelo kwenziwa yithina uqobo, okuyikona kwandulela ubuhle nobubi besizukulwane, ukuze sisebenzele umvuzo nobuhle besizukulwane. Amen. Nkosi, sindisa isizwe sakho esikhethiweyo. Jesu makuleziweyo, Siyabonga Jesu banomusa sithi. uJesu yawa ngokwesithathu, siyakhuleka kuwe Kristu, siyakubonga. Impela intaba iyadilika, iwe, idwala liyasuswa endaweni yalo, amanzi ayaligumba itshe, ukuphuphuma kwako kuyalukhulula uthuli lomhlaba. Abaqotho bayathuswa yilokhu, ongenacala avukele ongenankulunkulu, kepha olungileyo abambelele endleleni yakhe, onezandla ezihlanzekile ude eqina njalo. Noma uphinda uwakabuhlungu kangaka Nkosi, ubambelele ethembeni lokufeza inkululeko yethu thina zoni, sibuye siyilahle leyo nkululeko wayihluphekela kangaka, ngoba thina sibuye sone, sikhanyisele ukuba singazithembi thina, kanti sithembe wena, sikhule ngokuqina size sibe amabutho aqotho. Indodana yomuntu mayiphakanyiswe